Sanibona ngenza ukuthi nginibile namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Ngabe uqala ngela kule channel qinisekisa ukuthi uqinisele usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto engiyiphostayo okuyokile channel. Igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Engena manje ezokuthi ke sekuphinde kwaboshwa ke elinye security leka G4 elasiza ke uThabo Bester ukweqa ke ejele. Kuthiwa ke lizovela kusasa enkantolo kanti ke lina 51 years owengane kwethu ekuthanda ukuthi kushube kakhulu ke lolu daba luka Bester ke ezinkundleni zokuxhumana. Cishe ke ilona daba olithanda ukuthi ke litrend la nangomunye uthi wangathi ke sogcina siboshwa sonke la. Omunye ukuthi ngibheke ukuthi ke badlule ku20 abantu ababoshwayo, so ke abakenzi lutho nje. Nangomunye uthi ke abangalokho babopha ke izisebenzi ezile noma ke ezile phansi ayisuka Department of ke noma ke 2 department and 1 company izikhulu ke zakhona abaphuma. Mina ke ngifisa ukuthi ngizovola khona umbono ukuthi ngicabangani ke ngaludaba. Hlala lapha kwi comment section.